Baba Mbulazi. Baba Baba Mbovu. niyaphila. Hayi, siphilile, siphilile, nkosi yami. Oh, niyaphila baba. Siyaphila, nkosi yami, njani? Uzwakala ungconywana ke kulokhu. Kusho ukuthi nawe usuhamba lenyanga engala eMozambique ekuthiwa igcaba ulimi. Hawu, ngoba uzwakala hayi angathi awunankinga, ukhululekile. Awu, ngijabule ngaphakathi, kodwa ngafika eMozambique, mhlawumbe kuzofuneka ngithi kuwena. Niyaphila kodwa, Mashobane? Siyaphila, nkosi yami, ninjani, Mbovu? Baba, singanene. Baba uMbulazi, sezwa kuthiwa inkantolo ichithile, sigcina ukuzwa. Kepha nakhu manje sizwa angathi ngolwesithathu uzobe usenkantolo futhi. Kwenzakalani ngenkantolo? Kukhona yini isinqumo esishintshayo? Please, sicela usitshele okuyikona kona okwenzekayo. Baba Mbomvu, asibonge, siphinde sibonge nabantu base South Africa, sibonge kumalunga oMkhonto weSizwe. Alalele njengamanje, nangalalele nawa ifike kuyo le message. Baba. Angizukuqala ngingene kakhulu ey'nkantolo, Mbomvu. Ngifisa ukuthi ngidlule la ekutheni yingani size sifike enkantolo. Baba. Ekususa konke lokhu ukuthi iqiniso alikho phakathi kwabantu abaholayo. Into eyenzekile, sithe sihlezi kahle, kumnandi, uMkhonto weSizwe uphakama, uhamba kahle, abantu bewuhola ngendlela efanele, befaka wonke amandla nomfutho abanawo ukuthi uMkhonto weSizwe ube yiqembu elizokwazi ukushintsha iy'mpilo zabantu eSouth Africa, libenze baphumelele. Wathi khona umhobholo oqhamukayo, uqhamuka ngabantu abathile ababengakaze babe seduze noMkhonto weSizwe, bangakaze bafake ngisho igxalabo elincane nje ukuthi umkhonto usukume. Baphakamisa abantu ebebethathe umkhonto bawuphakamisa waze wafika ekutheni ube nabantu abawu-2000, abawu-2.5 million abawuvotelayo. Yakwazi i-MK ukuthatha iqembu lase-KZN, I mean i-province yase-KZN, ukuthi ibuse, kodwa ayibusanga ngenxa yokuthi kwakukhona abantu ababengayimiselanga ukuthi kwenzeke lokhu. Ngokusho kushiso yini lokhu, Mbomvu nezwe lonke, ukuthi ngesikhathi yenzeka yonke lento le, kube khona umkhonyovu walento okuthiwa i-fraud noma i-forgery. Kwakhona ukukhuphusa umuntu esimhlonipha kakhulu ezweni, yamkhuphuza i-forgery, yawumfaka ukuba umholi ophelele we-MK Party. But leyo forgery, umuntu ohloniphekile obekade ewu-statesman, waphinde wahola kuma-structures amaningi kahulumeni, akakwazanga ukuyimisa lento ukuthi cha, ngeke i-forgery yenzeke egameni lami, ngeke ngihlale phezulu ngento engalungile, ngoba e-South Africa i-forgery i-crime. Sithi manje ngenxa yokuthi umholi wayithatha lento ye-forgery, waqhubeka nayo, wasebenza ngayo, namanje usahlezi ngayo. Akuzange kumeke lapho, i-forgery yaqhubeka, kwafojwa izinto zethu e-NPC, kufojwa i-directors, ama-directors angaphakathi ku-NPC, okuyi-non-profit company yoMkhonto weSizwe esiwurejistile singamalunga omkhonto and the founders of uMkhonto weSizwe. Wafojwa. Obani abasunguli, Mbulazi, boMkhonto weSizwe? Abasunguli. Kuthe-ke uma bezama ukusikhipha njengabasunguli, base bashintsha ama-numbers wethu, ama omakhalekhukhwini, bashintsha nama emails zethu ukuze bathathe ama-OTP. Yenzekile lento iqhubeka, sizama siya e-CIPC, sivala, sibuyele, baphinde futhi basizame, bafoje, basikhiphe, sibuyele, sithi CIPC awukwazi ukuvumela i-fraud ukuthi iqhubeke kanje. U-CIPC kwafika lapho ethi khona cha, Mntungwa nebandla lakho, ayikho nathi into esingayenza manje, sicela uvane ushone enkantolo, ubabophe laba bantu ngoba benza into engafuneki, engafanele. Yingakho-ke ngolwesithathu usibona siya enkantolo, hhayi ngoba silwa noZuma nengane yakhe. Into esilwa nayo ukuthi akangayivumeli into engalungile kanje yokuthi abantu ngegama basebenzisa igama lakhe ukufroda. Bafake amagama abo ngendlela e-wrong bese bethi uNxamalala usithumile, uNxamalala uyena osinikeza i-mandate. Sithi ngoLwesithathu sifuna ukusho kuzwe lonke ukuthi angeke sivume iqembu loMkhonto weSizwe lintshontshwe izigebengu ngegama likaNxamalala ngobuqhophololo. Yingakho siya enkantolo ngoLwesithathu, sicela wonke umuntu othanda uMkhonto weSizwe ayiseke le yokuthi ngaphakathi kuMkhonto weSizwe asibufuni ubuqhophololo, sifuna bonke abantu bengene ngendlela efanele, and sifisa futhi ukuthi izwe liyethembe i-MKP. I-MKP akuyona eyomuntu othile, kepha eyabantu bonke base-South Africa abathembele kuyona nabayithandayo nabangamalungu wayo. Kodwa-ke umbuzo babuKhumalo othi obani abasunguli beqembu loMkhonto weSizwe Party? Mhlawumbe ungasicacisela lapho ubani noma obani abasunguli abasemthethweni nababhalwe phansi emaphepheni eqenjini loMkhonto weSizwe Party? Ngiyabonga Mbovu. Iqembini loMkhonto weSizwe laqanjwa yimina uJabulani Sibongiseni Khumalo, uMusa wenkosi Mhlabuhlangene Gasa, uJabulani Nyathi, uRaymond Hlakanipho Khumalo, uMengameli Dladla, uBheki Manzini, kube uZiqu Madondo. These seven members are registered engaphakathi kwi-registration yakwa IEC. Ebese kuba khona abawu-6 abama-extra members abangafakiwe kwi-certificate. Then kuthi ku-non-profit company NPC, uKhumalo Jabulani Sibongiseni, uMasilela Sidwell, uThulani Olvin Mahlangu, uNtombikayise Ngubane, uLebu Muwepeng, uMusa wenkosi Mhlabuhlangene Gasa, uMgidi Jabu. Sesisonke. Baphi manje laba abanye abasunguli, sebesulile bonke? Cha, abasulile embovu, bonke bakhona. Laba abawu-7 sikhona ku-IEC, ngapha ku-7 wase NPC sikhona. Sizokukhombisa lokhu ngoLwesithathu ukuthi cha, sisekhona, i-organization sisayibambile. Sifisa futhi amaqabane akholele ekuthini yonke le nyimfinyimfi eyenzakalayo lapha kuMkhonto weSizwe, kukhona abantu abayibiza ngo-high command esingabazi, abayisuka bayithatha bayibeka ngoba bewundlovu ayiphikiswa, ondlavini abasusa abaholi ababekhona bomkhonto besebenza bewakhile umkhonto kahle. Namhlanje bawenza ukuthi umkhonto ungabi nane-ofisi, awukwazi ngisho ukusevisa abantu ngoba bona bafika ukuthi bayabantu abanemali, bayabantu abasatshwayo, abaziwayo, besuka kwamanye amaqembu akade behluleke kuwona ukuhola, base beza la bezokhohlisa uNxamalala ukuthi bengamsiza ukuthi balihole leli qembu. Esikhundleni salokho bamshaye phansi. Ayikwazi ukukhuphuka i-MK ngoba laba bantu laba bathi bayayihola abayivumelanga i-MK. Lo 2.5 million abakwazi nokuthi sawuthola kanjani. Abantu ngempela bazi ukuthi 2.5 million owavotela i-MK, owenza i-MK ibe la ikhona, obani? Yibo laba abashawayo namhlanje. Okay, babuKhumalo, sicela ucacisele izwe lonke. Kukona konke makubuywe enkantolo, ubaba u former president of the republic uGedle Ihlekisa Mhlanganyelwa Zuma uzoqhubeka ukuba umholi we-MK, noma wena impi yakho esenkantolo ilwa nokususa yena esihlalweni sokuba umongameli we-MK? Movu, ngizoyiphendula kahle nje lento. Ime lapho indaba. Njengamanje into esiyilwayo ukuthi abukho ubuqhophololo obuzoqhubeka kwi-MK, kube khona abantu abangenayo bayibize ngokuthi ba ama-director noma ama-founders e-MK. Yileyo mpi esoyilwa ngoLwesithathu ukuthi cha, ama-founders e-MK yilawa. Laba abangene ngewindi, abangene ngobuqhophololo, asibafuni, siyabakhipha ebese siyavala ukuthi bengaphinde bangene, ngoba abantu abanjalo sifuna I-department kababa uSenzo Mchunu ibathathe ibafake kwakhulu ukuthi ngoba phela laba bantu bayizigebengu, khomba ukuthi asizukuphila kahle eSouth Africa ngenxa yokuthi kunabantu abayibiza ngokuthi bangamalungu omkhonto kodwa bebe benza ubugebengu. UNxamalala cha, asikadili nalokho ukuthi siyamkhipha. Into esiyenzayo njengamanje, sinezingxoxo esizenzayo namakhosi nabafundisi ukuthi ake bemsondeze, bamvula amehlo ukuthi la ehlezi khona njengamanje akahleli kahle, ngoba lezi gebengu ezeduze kwakhe ey'lokhu zithi kuyena, "Baba, baba," zibe zazi ukuthi zona ibulala i-organization leyo. Ukuthi uhlezi kanjani esihlalweni sizoyikhuluma, sizofika kuyona, hhayi njengamanje. Okay. Umbuzo olandelayo, baba uKhumalo, enkantolo naku ulinganisa ngejele. Uthi umnyango ophethwe ubaba uSenzo Mchunu khona ekufanele kubavalele. Unawo amagama abo lapho ekufanele bavalelwe? Obani abenza inkohlakalo eqenjini loMkhonto weSizwe Party? Khona ongasinika igama lakhe? Sibheke khona lapho, babuMbovu. Silinde ngolwesithathu, sizokwenza njalo. Ungasichathi isimile, awusilinde siguqe. Sizobakhipha njengoba benjalo, sobabeka ubala okwezinto zembuzi. Right, ngizwe kuthiwa une-list osuyigodle esifubeni yokushintsha ama-member asephalamende likazwelonke kanye ne-legislature yaKwaZulu Natal. And zithi impukane ezihlaza ungathi enkantolo kuthiwa kuvuna wena. Yikona kuyikuphi okuyikona kona? Ungasitshela okuyiqiniso? Baba uMbomvu, ngizoba nje sewubala. Njengamanje ukuthi mina indlela engijabule ngayo nengithokoze ngayo, ngiyacabanga idlozi lakithi koMzilikazi, oMbulazi, oMashobana, oDonda beziziba bajabule nabo, ngoba iqiniso sizolithatha silibeke obala. Le abayishoyo siyababona bephapha nje, bethatha amagama abantu bebakhokhisa imali khona, bese beqoqa imali koMpumalanga ngegama, ngesitifiketi se-MK esiyi-fake, bethi bona ama-founders. Cha, i-list asikayenzi, kuzofika isikhathi sayo kungekude, kuzofika ukuthi sikwenze thina lokho. Asijahile, sihamba kahle nje, senza izinto ngendlela efanele, silandela umthetho. Amaqabane alinde, sizowatshela uma sekufanele siwatshele ukuthi manje lethana ama-list, lethana amagama. Asizuwenza lo msangano owenzakalayo, asisangene, sifuna ukusebenza kahle ngengqondo efanele. Kodwa nje engingakusho ukuthi nginochulumanco, ngijabule kakhulu. Siyezwa, baba uMbulaze. Kusho ukuthi sabantu eSouth Africa kufanele siphinde silindele okukhulu eqenjini loMkhonto weSizwe nobuholi balo. Mangabe kuthiwa abaholi abakhona abekho emthethweni, bangene ngomnyango ongemuva, nobaba uNxamalala uyambala kulapho noma yena umkhipha eceleni yedwa? Engingakuchaza lapho, Mbovu, uNxamalala saba nesivumelwano naye sokuthi uzoba yi-face ye-organization siye kuma-elections, ngoba uyayisishilo inkantolo ukuthi ngeke sakuba umholi eParliament. Okwakhe kwawukuthi abe umholi, ahlale la eqenjini, asiqhube, azimthini, asilekelele ngobuchule nangendlela efanele. Since sithembele ekuthini usengenile waphuma kuwo wonke ama-positions, ayikho into angayazi, besimthemba ngaleyo ndlela. Then yena wafakwa othile owazi ubugebengu, wafoja i-signature yami. Lokho sokuxoxa, yingakho ngithi sikuyekele kwabadala, ngoba thina siyakholelwa ukuthi amakhosi nabafundisi abantu ofuneka babe qotho. Ngakho-ke bazomhlalisa phansi, bakhulume naye ukuthi lento yale forgery eyangena angena ngayo kufuneka ilungiswe, bese siyabuyisana, sihlale phansi, sihole iqembu silise phambili. Ngilizwile lokuthi uthi forgery angena ngayo. Uchaza ukuthi u-former president lesihlala ahleli kusona ungene ngomnyango ongemuva, akuyena kahle kahle efanele ubuhleli lapha ya. Lokho kushoyo kuchaza ukuthi, babuKhumalo, zonke iy'nqumo ayithathile azikho emthethweni mangabe ungene ngomnyango ongemuva kusuka iqembu lingena eParliament. Kunjalo, Mbomvu, kunjalo. Indlela angena ngayo, wangena ngembobo engafanelekile. Sithi ke thina ke akakwazi ukuvuma lokho, kade ewu-statesman, fanele ngabe walwa naleyo nkohlakalo, ngoba yayikhona indlela yokuyenza lento, but Lengane yakhe yayenza ngale ndlela eyenza ngayo. Sithi-ke ngakho inxabalala akalalele, kuhlalwe phansi ilungiswe, but sizoya enkantolo uma ngukuthi akalaleli, and then simkhiphe-ke lokho okobe kungasekuhle, ngoba kobe sekusho ukuthi asisakwenzi ngendlela yobuntu. Sisathi kuyena akabe umuntu, abuye eze kuthina njengabaqambi baleli qembu, sihlale naye sibonisane ngendlela efanele. Baba uJabulani Khumalo, a founder of Umkhonto Wesizwe Party. Noma ubuso bakho singaboni baba uMbulazi, singazi noma uwena noma umuntu nje oyiqambela amanga othi uwuKhumalo umsunguli weUmkhonto Wesizwe Party. Kodwa ke akusenani. Sizothatha lokhu okushoyo. Baba uKhumalo, elokugcina yini abantu base South Africa ekufanele bakulindele kuwena nobuholi bakho ngolwesithathu? Isinqumo siphuma nini enkantolo, ngolwesithathu noma sizohlehla? Ngeke sazi, babumbovu, so lindele ijaji ukuthi after sesikhulumile nalo, sabeka ukuthi nabo ubuqiniso, nakho kufanele kwenzeke, lona lizo-decide ukuthi lisinikeze nini isinqumo, kodwa besingakujabulela ukusithola ngalo lwesithathu. Okokugcina baba uKhumalo, uyazi ukuthi enkantolo isinqumo siye si-appealwe, meaning ukuthi kungaze kuphele u5 years ku-appealwa, ku-interdictwa. Uma isinqumo esiphumayo ngolwesithathu besi-appeala, kusho ukuthi konke benikwenza ku-null and void. Izinto izoqhubeka ngendlela eziyiyona. Ikuphi enilindele ukuthi nikwenze mangabe kwenzeka lokho? Bambomvu, siyakholelwa ekutheni iSouth Africa inomthetho. Ngaleyo ndlela umthetho ufuneka usebenze ngendlela efanele. Siyathemba futhi ukuthi ijaji lizolalela, ngoba esikubekile phambi kwalo kusobala okuhle kwempahla yembuzi. Angeke ke likwazi ukuthi liqhamuke ngelinye ikhona, ikhona lilodwa kuphela. Ah, baba uKhumalo, bathi abantu bazi unxamalala, wena abakwazi. Yini ungahambi uyovula elinye iqembu ubayeke nomkhonto wesizwe? Lithini lakho kulelo? Hayi, ngizobahleka nje, ngoba kusho ukuthi ilaba abaphundulekile, ingqondo zabo engakavuleki. Ngicela bavuleke, baqale bathandaze, bocela emadlozini nakubo ukuthi babambulele kuze bazi ukuthi izwe awuvane nje uvuke ekuseni usuneqembu, uyasebenza ukuze wakhe iqembu. So uma befuna lokho, abahambe bokuqala, ngingabasiza balirejiste labo abalifunayo, hhayi leli MK. Le MK siyakhele izwe lase-South Africa, hhayi abantu abaphuphayo. Ngizwe kuthiwa uyasebenzisana kakhulu nonobhala oqeda kususwa. Kuthiwa uzombuyisela njengonobhala noma upresident. Kuyiqiniso kangakanani lokho? Hey, ave kungihlekisa yazi. Ngoba mhlasimbe yena uzosho ukuthi ungazelaphi. Angimazi nokumazi, ngazi nanezwi lakhe. Futhi angiboni khona indlela esingasebenzisana ngayo naye. Akakazange akhombise inhlonipho mayengena lapha ku-MK. Wangena ngobuso nje, wacabanga ukuthi uzohola izimbuzi. But ke sikhona singabaholi, ngeke sikwazi ukuyivumela. Ufikile naye wangena esigxashwini sokuthi alwe nama-comrade awafica okungama-comrade athatha leli qembu alibeka phambili. So akekho umuntu engasebenzisana nawo njengalo ongakwazi ukucabanga ukuthi abaholi abaficile asebenzisane nabo noma angene ngaphansi kwabo. Ukuphepha kwakho baba uKhumalo, ngoba sake sabona uphuma khona enkantolo eGoli, abantu besho ukukudla bakufele. Kungakanani baba, uphephile? Uzizwa uphephile kubalandeli beqembu ongumnikazi walo? Ngiphephile kakhulu. Akukho umuntu ongakwazi ukungenza noma yini ayithandayo. Angisiyena umuntu, ngokaJehova nedlozi lami. Enye into ombovu engifuna ukuthi ngisho before mhlambe uqede. Ngifisa abantu base South Africa bayeke ukukhuluma amanga nezinto abangazazi. Baze babe neqiniso khona, baze bazenze obhongoza lapha, bathi baya, kuthiwa yini lento ekhulunywa abantu la, bethi baya analyze. Hey, uKhumalo wadla imali, uKhumalo wenzani wenzani. Ngicela bayeke leyo nto leyo, ngoba ngizobathatha ngibafaka enkantolo, ngibembule izinqe, bese kuba buhlungu ngoba ngithule, hayi ngoba ngithule. But if bezoqhubeka bangigcone, ngizodila nabo kabuhlungu kabi. Baba Khumalo, imoto owawubonakala uhamba ngayo i-Toyota Land Cruiser entsha ekuthiwa iyona ekwathiwa i-intelligence ivezile ukuthi unikwe imali, kwaqale kwathiwa u-60 million, kwabuye kwathiwa u-100 million owuvela ku-current president of the republic. Ikhona into enjalo? Ikhona imali owakwayithola, imoto wakwayithengela? Hey, usheshe wajika Mbovu. Bekufanele uqhubeke. Angithi khona no BM abathathu baka DD Mabuza. Kwangagcina lapho kwanozweli Mkhize ono 40 million. Amanga ase South Africa ne-intelligence yamanga engekho iyahlupha, yiyo le eyasixabanisa noNxamalala, eyangena phakathi kwethu yazoqamba amanga. Yikho ngithi laba abaqambi bamanga, mina ngizothi ngisuka ngihlale phezu kwabo ngoba angisabi indoda, mina ngiyindoda. Awu. Bangangikhathisa okomfana, ngalusa ngaqhathwa, angisiyona isiyoyoyo. Mbulazi. Bangaboni uma ngihleka bacabanga ukuthi ngiyimbuzi. Cha, ngizobathatha nje ngibabhekise phansi and ngeke kube mnandi. Ngithi Mbulazi. kusuka namhlanje labo bantu balawo manga, umuntu akhulume angafiki ngaphezulu la kungafanele khona ngoba uzosithola esenkingeni. Ngicela bawayeke laba abakhulumayo, abayilande lezi moto, bayilande le mali. I-Land Cruiser eyakithi yathengwa ngemali yakwaMzilikazi, ayithenganga ngemali yeyimfeci nje, yaphuma kowakithi umuntu. Angilokhu anginamahloni ngalokho. Baba. So siyabonga kakhulu baba uKhumalo. Sikufisela inhlanhla ngolwesithathu. Siyizwe mawuwina, silindeleni? Uzomdonsela ukhaphethe ubaba uZuma esihlalweni ahleli kusona. Silindele ukuthi umkhonto wesizwe ungase ubuyele kuwena njengomholi wawo. Asithule sibuke kudlala umdlalo esigcaweni. Into ezokwenzeka nje engiyaziyo ukuthi asilwi noNxamalala thina. Asibhekene naye kabuhlungu. Into esibhekene nayo kabuhlungu inkohlakalo nabantu abangasile abathatha uNxamalala bamfake ekhanda bamtshela ukuthi bayi-intelligence beqamba amanga. Yikho lokho okwenza ukuthi namhlanje uNxamalala la ekhona naye uma eneqiniso uzonitshela ukuthi akumnandi ngoba laba abantu ababhizi bemlethela indaba ey'ngekho abamhlalisile kahle. Naye kuleli qembu uhlulekile manje ukulihola ngoba akaliholi, uyatshelwa ukuthi enzeni. Sithi-ke thina, Nxamalala buya, uyazi wasifica sibumbene, sibumbene namanje. Uma ufuna sisebenze, woza sisebenze. Ngaphandle uma yena engafuni ukwenza kanjalo, sizodonsa ukhaphethe. Bantu bakithi, nizizwele ubaba uJabulani Khumalo, the founder of Umkhonto weSizwe Party. Ngolwesithathu esiya kulona uzobe esenkantolo, noma ke engabange esasho noma iseGoli noma iseMaritzburg noma ikuphi, kodwa uzobe esenkantolo. iMK Party kobe kucaciswa ngekusasa layo. Angazi noma ika IEC noma ika CIPC. Inkinga yangolwesithathu yaka IEC noma ka CIPC? CIPC. CIPC. Okay, kuzobe kucaciswa ukuthi wakhishwa ubaba uKhumalo ngendlela engekho right. Wakhishwa ngemuva baba bakuresignela ungaresignanga. Kunjalo nje, bafoja isignature yami, bafaka incwadi engangayifakanga, bakhipha lesi engangiyifakile, bafaka le eyamanga. Labo bantu uthe nabo bavulela icala labo abafoja isignature yakho? Hayi, likhona lelo, lizobe lihlezi eBloemfontein kungekude. Elalabo abafoja isignature? Yebo. Sizwe ngathi kuthinteka igama lendodakazi kababa uNxamalala, uthe yenzeni yona? Iyona ezosichazela phambi kwejaji ukuthi yenzani. Hayi, zinzima ezalapha ya eqenjini lomkhonto wesizwe party. Asingeni ke zomndeni. South Africans, sibonga kakhulu kubaba uMbulazi obesivakashele namhlanje la ku Clean Governance. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho Mbulazi. Sikufisela inhlanhla, sikufisela ukuphepha. Sengathi amathonga kuMbulazi angaba nawe noNkulunkulu abe nawe. Siyabonga kakhulu Mbulazi kaMashobana. Baba Mbovu, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga baba. Bantu bakithi, siyabonga kakhulu kubaba.